ilokho umuntu abekuzele akukuningi bekuzele lokho kuphela ube songena sibalalela abantu ukuthi izithini idingo zabo ezaziyo ezinye kodwa kuhle ukuthi sisebenzise ithuba njalo njengenkatha ukusondela ebantwini ngoba ikusasa lenkatha lincike ekuthenini ixhumene kangakanani nabantu uma iqheluka ebantwini bazosondela abanye sisuka kulolu khetho akade sikulona lika 2024 May 29 olwaqhamuka neqembu elingenayo ngisho ama structures abantu balivotela kodwa even namanje asahlulekile ukuthi sihlale inkomfa ukuze likhethe ubuholi bakhona candidate ngiyaxolisa ukunga-acknowledge ucandidate umlungu Mabaso angaxabana kabi nami ukuthi ngikwenze kanjani lokho ukhansela wethu asafana usithi ucandidate ukhansela olindile waqhamuka iqembu namanje sahlulekile ukuhlala nje inkomfa likwazi ukukhetha ubuholi laqhamuka nje lavotelwa kakhulu njengoba nazi linomsindo omngaka la kwaZulu Natal ishaya lithi lona ofanele beliphethe ingatshela abantu iqiniso ukuthi uziphathe phela fanele uwine uthole 50+1 ngama% lona luthola 50+1 njengoba siphethe thina uhulumeni kwaZulu Natal thina siyimajority lohulumeni kwaZulu Natal ngoba thina so 55% asena 50+1 mama sihlangene lamaqembu esibambisene nawo iqembu lika ANC nelika DA ne-NFP ihlalo saye sodwa usinikeza u55%. So yithina simelela imajority abantu bakwaZulu Natal. Ilokho umuntu abekuzele akukuningi bekuzele lokho kuphela. Ube songena sibalalela abantu ukuthi izithini idingo zabo ezaziyo ezinye kodwa kuhle ukuthi sisebenzise ithuba njalo njengenkatha ukusondela ebantwini ngoba ikusasa lenkatha lincike ekuthenini ixhumene kangakanani nabantu uma iqheluka ebantwini bazosondela abanye sisuka kulolu khetho akade sikulona lika 2024 May 29 olwaqhamuka neqembu elingenayo ngisho ama structures abantu balivotela kodwa even namanje asahlulekile ukuthi sihlale inkomfa ukuze likhethe ubuholi bakhona candidate ngiyaxolisa ukunga-acknowledge ucandidate umlungu Mabaso angaxabana kabi nami ukuthi ngikwenze kanjani lokho ukhansela wethu olindile asafana usithi ucandidate ukhansela olindile waqhamuka iqembu namanje sahlulekile ukuhlala nje inkomfa likwazi ukukhetha ubuholi laqhamuka nje lavotelwa kakhulu njengoba nazi linomsindo omngaka la kwaZulu Natal ishaya lithi lona ofanele beliphethe ingatshela abantu iqiniso ukuthi uziphathe phela fanele uwine uthole 50+1 ngama% lona luthola 50+1 njengoba siphethe thina uhulumeni kwaZulu Natal thina siyimajority lohulumeni kwaZulu Natal ngoba thina so 55% asena 50+1 mama sihlangene lamaqembu esibambisene nawo iqembu lika ANC nelika DA ne-NFP ihlalo saye sodwa usinikeza u55%. So yithina simelela imajority abantu bakwaZulu Natal.